Into engifuna ukuthi siyenze-ke la ukuthi sithole i-product yama-function amathathu. Angithi ubonile ekuqaleni besenza i-product yama-function amabili. Sizokwenza-ke, sisebenzisa i-product rule ukuthola i-product, umphumela wama-function amathathu uma siwa-multiply, uma sithole i-product yawo ama-function amathathu. Bonile ukuthi ekuqaleni sifike sithathe i-function i-derivative times i-function, ebese sithi i-function times i-derivative. Manje sesizokwenza kathathu-ke, kumele kuwo wonke ama-term kube khona i-derivative ne-function, i-derivative ne-function, i-derivative ne-function. Sobona-ke sithela la derivative with respect to x ka f of x, ebese g of x times h of x, ebese f of x times f of x times derivative with respect to x ka g of a f x ncese times h of x. Ngibhale kahle, times h of x. Ebese ke la lesi siqephana nje sesibalo sethu sizosithi g prime x times h of x plus g of x times h prime x times h prime x. Ile part le engiyikekelile ngokumhlophe le lapha ekugcineni kuphela leyo. Uma senza ke sonke lesibalo sethu lokhu lokhu kade singakakwenzi, sizothi function f prime x derivative ka f of x times g of x function times h of x i-function plus sothi sifake, kumele sifake lana ke manje sizothi f of x, f of x times g prime x times g prime x times h of x times h of x, bese sithi plus plus kumele sifake kuyosithathu ke manje, sithi f of x times g of x times g of x times h prime x ke manje times h prime x. Uma uyibuka kahle le ibalo uyabona ukuthi uyabona ukuthi ama-term amathathu lawa. Ekuqaleni besebenzisa ama-term amabili, manje sesinama-term amathathu. Kuwo amathathu lama-term sifike sibe ne-derivative eyodwa nama-function amabili, ne-derivative eyodwa nama-function amabili, ne-derivative eyodwa nama-function amabili. Kokuqala sine-derivative f of x, f prime x nxase, kwesibili sine-derivative g prime x, kwesithathu sine-derivative h prime x. I-product rule isitshela lokho-ke ukuthi kumele kube ne-derivative ne-function kuwo wonke ama-term akhona.